Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV ifundela usamukeliso kaNqulunga angikubingelele-ke mbukeli akasibheke-ke ehamba phambili usukwini namhlanje. Kugwazwe kwabulawa umfundi Ongoye.Uzofihla Ngolwesine uBarker kanti-ke isaqhubeka inkinga yokudla kwezinye izikole. Ungumengameli wesigungu esimela abafundi eNyuvesi kwaZulu Ongoye kwadlangezwa uSiyemngela Khumalo usezwakalise kokushaqeka ngesenzo sokugwaza kubulawa komunye wabafundi balesi sikhungo. Lesi sigameko senzeke ngaphakathi emagcekeni alesi sikhungo egatsheni elisedlangezwa ngempela sonto. uKhumalo uthi-ke bafisa ukubona kwenza ubulungiswa ngalokho okwenzekile. Sila edlangezwa la khona igatsha lesikhungo e-University of Zululand esedlangezwa lapho kwenzeke khona isigameko sokugwazwa kubulawa komunye wabafundi balesi sikhungo. uThulebuka Maphumulo odabuka kwaMashu oneminyaka engama-22 ubudala. uMaphumulo ugwazwe wabulawa ngomunye wabafundi abafunda kuso lesi sikhungo ngempela sonto nokubekwa ukuthi-ke bebebanga isamba semali esingadalulwanga. Kanti-ke kwingxoxo ithimba lezindaba le-1KZNTV elibe nayo nomengameli we-SRC wase-Unizulu uSiyemngela Khumalo uzwakalise ukushaqeka ngesigameko esenzekile. Wabeka ukuthi-ke bonke abafundi balesi sikhungo babe nokwethuka ngabakubonile. Hayi isimo sona sithusa impela bonke nje abafundi bathukile sisonke sabafundi sithukile ngoba abanye bafika bezofunda kwi-institution of higher learning angeke kuze kube normal ke ukubona umuntu edendilizile eseshonile nanehluku kwindlela kabulawe ngayo kuyinto nje vele ethusa wonke umuntu kwasanami nje ngumuntu othukile yabo. Umuzwa kahlahla wabafundi ngathi mhlambe isamari yawo yikho ukuthuka wonke umuntu wethukile because kuyinto ehlasimulisa igazi. Kanti-ke kuqhubeka ingxoxo noKhumalo udalule ukuthi lo mkhuba ufisa ukube ukuthi uyaqala futhi uyagcina kulesi sikhungo. Obese enxusa bezomthetho ukuba mabadlale indima yabo kube nobulungiswa obuzokwenziwa ngalesi sigameko esenzekile. Kudinga ukuthi wena ukucabanga kwakho ezomfundo uqala lapho nje ukuthi u-acknowledge esikoleni la ku-institution of higher learning isite ye-knowledge production leya akuyona indawo ukuthi kumele kuze kufika amaphoyisa agcwala amasosha indawo yokufunda leya umuntu olapha i-mentality yakhe kusokuyiyodwa ye-teaching and learning kuphela yabo. Uma ngabe singenabo ubuntu angeke sikwazi ukuthi siphilelane ngoba kwale mmese sipheka ngayo ngelinye ilanga soba necase efanayo futhi esigwazene nangayo yabo. Mhlawumbe ilokhu uzukaphila lokho mhlawumbe njengomongameli we-SRC ukuthi sifise sithandane kwezinye izinto njengalena ihluko esinje akungabi mhlawumbe kube into yokugcina ingaphinde yenzakala hlahle kuumhlola nje esukhuzayo and ngesigameko esenzakalile siyathemba futhi ukuthi sethemba ukuthi inkantolo noma umthetho uzodlala indima yawo kakhulu umuntu owenze lehluku lesu akwazi ukuthi kutholakale ubulungiswa ngokomthetho. Kanti-ke ukhulumela amaphoyisa esifundeni King Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangase uqinisekisile ukuboshwa kwesilisa obhekene necala lokubulala. Amaphoyisa asemthunzini aphenya icala lokubulala ngenhloso la khona umfundi ekwazi omunye umfundi laphana e-University of Zululand edlangezwa. Ezindabeni za-1KZNTV kubi kumqondisi Miyeni edlangezwa. Kulendele ukuba-ke abekwe endlini yakhe yokugcina ngoLwesine umqeqeshi owaqopha umlando-ke iqembu lesizwe lakuleli aliqeqeshi bafana linqoba-ke umqhudelwano we-CAF ngonyaka ka-1996. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi abaholi bezinhlaka zezemidlalo esigabeni sesifundazwe nakuzwelonke behambeleke umndeni kaClive Barker eThekwini ngemuva kokudlula kwakhe-ke emhlabeni ngempela sonto ngemuva kokuxinwa-ke ukugula. Ekhuluma-ke nabezindaba uNgqongqoshe womnyango wezemidlalo kuleli uZizwe kodwa uncome-ke okaBarker ngeqhaza-ke alidlala bambisana-ke nezinhlaka ezahlukene esebenzisa-ke ibhola. Ngemuva kokudlula emhlabeni kwenkakha yomqeqeshi uClive Barker ngempela sonto, izinhlaka zezemidlalo zihambele umndeni wakhe ngenhloso yokudlulisa amazwi enduduzo. Ungqongqoshe wezemidlalo kuleli uvezeke ukuthi kuleli life olwembiza ngokudlula emhlabeni kukaBarker. Wadlala kakhulu iqhaza elibalulekile for ifootball. Wanikeza ithemba kwizwe ngo-96 lapho khona bese safika kwidemocracy wasebenzisa ifootball ukuthi sihlangane singabantu abamnyama abamhlophe yonke into. Kodwa kubalekile ukuthi uma ehambile fanele sithuthukise izinga lezemidlalo ifootball ngoba uma ubona manje compare during his time ubona ukuthi izinga lebhola lime kanjani ubona ukuthi cha ukhona okuningi esikudingayo. I don't think he's been celebrated enough as a person, and I think
although departed now, I think let's use la role yakhe to build more of people that he brought into South African football, about Neil Tovio, about Dr. Kumalo. I mean, when I spoke to Dr. Kumalo and others like yesterday, you could see how much they are affected. And the game South African football. That's why uBarker wazakhela igama ngesikhathi iqembu lesizwe lakuleli linqoba umqhudelwano weCAF ngonyaka u1996 ngaphansi kwesandla sakhe, waphindeke waqopha umlando ngokuba ke umqeqeshi wokuqala ukulifaka emqhudelwaneni wendebe yomhlaba ngo1998. Amagalelo akhe alokhu ke ebatshazwe njalo njengoba ke eqeqeshe inqwaba yamaqembu. Omunye wabadlali abebeseqenjini elanqoba iCAF uchaze uBarker njengomuntu obehlukile. He was a wonderful person and an exceptional players person, and that's sort of, you can have the talent, all the talent of the world, but if you're not in a special environment which is created by the technical team, the coaches and everybody at the association, you have to be in a special environment to perform. And Clive certainly made it a really, really wonderful occasion to come to camp and to play for your country. And that's why that class of 96 performed, because they were allowed to perform. Nakuba kukhona ukukhathazeka ngokungahlonishwa ngokwanele kwezingqalabutho efana noBarker zisaphila, umengameli weSAFA uveze ukuthi bazoqalisa imikhankaso ukumhlonipha. On Saturday, we put a proposal before our national executive to call the coach development program of South Africa, the Clive Barker coaching program. And that will inspire many coaches to achieve what he has achieved, the only one so far to win the African Cup of Nations on behalf of the nation. And we want to give recognition to that. Kulindeleke ukuba uhulumeni wesifundazwe abhalele ihhovisi likaMengameli wakuleli unxusa ke ukuba okaBarker ahlonishwe ngomngcwabo osezingeni lakhe nokulindeleke ube Ngolwesine. Yeah, for his funeral, and the funeral will be on Thursday, this coming Thursday here in Durban. And we just want to thank you for the contribution that you guys have given to the funeral and made it possible to have a fantastic funeral and a send-off for my father. So thank you very much for your contributions and making this possible for us. Ezindabeni ZNTV, kubikunto umkhona vubu eThekwini. Lo-ke okhulumela inkampani yanika-ke ithenda yokuphakela ukudla esikoleni iParkena Retail uThobanezi Galala uthi-ke ziyaqhubeka izingxoxo phakathi kwabo nomnyango wezemfundo kulesi sifundazwe ngenhloso ukuthi-ke kutholakale-ke isisombululo ngenkinga ukungabibikho kokudla kwezinye izikole. Sokhumuleka ukuthi-ke le nkinga yaqala kade-ke kuvulwa isikole inkota yesibili njengoba-ke kwasekuphakanyiswa nokuthi-ke iphucwe umsebenzi le nkampani. Abanye somabhizinisi abangathandanga ukudalula basiziningi isikole ongaphela lenyanga engasadli ngoba bashoda ngemali emva kokuthi ibhangi ithala linqaba ukubanika imali ngoba lithi inkontileka yokuphakela kwabokudla esikoleni ingaphela noma nini. Selibhange into elivezayo lithi inkontileka ekhishwe yiwona umnyango kawunaso isiqinisekiso sokuthi lezi inkampani zizohlala kulomsebenzi kuze kuphele u3 years okuyiwona wasayonwa inkampani iParkena Retail. Echaza owale nkampani uthi izingxoxo zisaqhubeka phakathi kwabo nomnyango wezemfundo. For Parkena Retail mhlawumbe umuntu engaconfirma ukuthi yebo izingxoxo nomnyango wezemfundo kwaZulu Natal ziyaqhubeka ukuzama ukuxazulula udaba. Esingaba nethemba lakho okukhulu ke noma esinethemba kwalo ukuthi udaba phakathi kwedepartment neParkena Retail luzoxazuleka ngokusheshsha ngendlela engeke ize isuse umsindo phakathi kwethu sobabili ngoba abameli bethu basaqhubeka bezinhlaka zombili basaqhubeka ukwenza izingxoxo ezizokwenza ukuthi udaba luxazuleke ngendlela. Abanye osomabhizinisi abangathandanga ukudalulwa baveza ukuthi kwezinye zesikole kophela lenyanga ukudla kungasekho ngenxa yokushoda kuzimali. Abebhangi ithala bephawula kweminye imithombo bezindaba bathi inqinge lethwa osonkontileka ayihlangabezani nemigomo ebekiwe ngakho abakwazi ukukhipha imali bebolekise ngayo bengenaso isiqiniseko sokuthi izobuya. Ngesonto ledlule ungqongqoshe womnyango wezemfundo kulesi sifundazwe uMbali Fraser Tayiveza
wathi ziyaqhubeka ingxoxo banethemba lokuthi nakulezo izikole engakakuthola ukudla isimo sizobuyela esimeni. Kuteboho Sibisi eThekwini. Zizothathelwa-ke izinyathelo ezinqala ezidubedubeke ezenzeke enkundleni yezemidlalo iHerigwala ngemuva-ke komdlalo phakathi kweMsinga United ne-Orbit College. Lokhu-ke kuvezwe-ke inhlangano engamele ibhola lezinyawo i-South African Football Association. Ukuhlulwa-ke kweqembu laseMsinga elalimele-ke isifundazwe KwaZulu-Natal akwehlanga-ke kahle kwabanye abalandeli njengoba-ke kukhona abasusa-ke uthuthuva bejikijela-ke izigubhu zamanzi kanye namabhodlela otshwala enkundleni. Kwazakala-ke sekuqhuma nesibhamu khona lapho. I-South African Football Association kafushane SAFA ithi izokwenza isibonelo ngesigameko esishiya abaningi bebambo ngezansi kwimidlalo yebhola ye-ABC Motsepe League lapho khona kusuka uthuthuva ngemuva komdlalo weMsinga United idlala ne-Orbit College. We will collect a report from the referee and the security personnel. Then the team is going to be charged. We'll make sure that they appear before the DC for their behavior. Yeah, we have got no choice, because if we just leave it like this, then it will be a trend. Other teams will think this thing is doable and do it in future. So we are going to make sure that we make an example by this team, because as much as we wish them to win, but we didn't want them to behave like this. This is totally not acceptable in football. Yeah, we are going to take drastic steps against them. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthe lesenzo silimaza isifundazwe. Basilimazela iground kulinyazwa abantu okubeka unfortunately uMsinga United kanjalo noSAFA KZN enkingeni ngoba sinaso isiqiniseko sokuthi bazobe baphinde yini kube khona okuthile abakwenzayo ku-host or anything. Kusiphatha kabi kakhulu ke lokho, kodwa singakusho nje kubantu bakethu ukuthi egcineni imidlalo le. Of course kufanele ulindele noma imapha ama-results. Kanti umphathi weMsinga United uMkhokhiseni Mpanza uxolisile wathi lesenzo siyihlazo futhi kulichilo. Sixolisa kakhulu kubathandi bebhola nakubathandi bezemidlalo, even nakwaSAFA nakizo zonke ingosi zezemidlalo. Umdlalo uqhubekile ngendlela oqhubeke ngayo nangendlela usingethe ngayo ureferee ngoba inkinga zonke ziqale la ureferee athatha khona inqumo ebezingaculisi neze neze. La okube khona ke sekuba unqenelise kwabalandeli baze bagcina ukuthi emakuphela umdlalo sebejiba ke amabhodlela egroundini. Lokho sixolisa kakhulu nokungavumelekile. Umpanza uthe izibhamu ezaqhuma ngezonogada ngokulandelela nokufuna ukuqala kwendaba ukuthi kwenzekeleni. Siyakuthola ukuthi no, abalandeli bebengayiphethe ibhamu. Akukho la qhamuka khona abalandeli bedubule ibhamu, even nakuma-clip ama-video akhona wonke sesibacubulungelisa wabona. Akukho la qhamuka khona abalandeli bedubule ibhamu ngaphandle kwabaqapha nje beqapha istadium. Nama-clip ey'nkulumo zabo-ke lade bekhomandana khona ukuthi abadubule. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asike sisishelele etolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele-ke mbukele ubukele-ke indaba ze-1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Kugwazwe kwabulawa umfundi Ongoye.Uzofihlwa Ngolwesine uBarker, kanti-ke isaqhubeka inkinga yokudla kwezinye izikole. Uhlalo wenhlangano indonsa yesizwe uSolwazi Musaxulu senxuseke uZulu ukuba-ke usukume ume ngezinyawo uvikeleke umhlaba weNgonyama Trust mangenjalo uzohamba. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le-1KZNTV uXulu uveza ukuthi-ke angeke aphela amandla noma ngabe-ke uthola ukusatshiswa kodwa-ke uzoqhubeka nokuwulwela. Sequbuka omkhulu umsindo ngabasolwa ngokudla umhlaba weNgonyama Trust. Uhlala wendonsa yesizwe uSolwazi Musaxulu uthi uZulu awusukume umezinyawo ulusane nabafuna ukuhlwitha lo mhlaba. Uxulu uthi makungacekelwa phansi umsebenzi omuhle owenziwa inkosi akwaphinda ngene umntwana uMangosuthu Buthelezi
nokuyena owasungula iNgonyama Trust. Wazi ukuthi labaqhamuka koMpumalanga nabaqhamuka kwezinye indawo behlulwa yini bona ukugcina owabo umhlaba na. Ngakho ke uZulu wonkana kungakuhle ukuthi asukume awudefende lo mhlaba awuphathise kwezikhali zabantungwa ngoba akukho kunye isinakho vese umzabalazo sole kwaqala sazabalaza amakhosi kwaze kwaba i-African National Congress. Kuzokhumuleka ukuthi lowo ongusomabhizinisi waseMpumalanga uJacob Mnisi nosondelene kakhulu nesilo sikhona uMisuzulu kaZolithini usevule icala lokusatshiswa elivulela uSolwazi uXolo. Kanti lo somabhizinisi usolwa ngokuthi ungomunye wabafuna ukufaka izikampani zakhe ezimba phansi ukuzosebenza kuleli likaMthaniya. Kakhulu ukwesekwa sikutholayo nako AfriForum abafuna ukuzosiza lapha abasiza amakhosi ukuthi endaweni zawo kulinywe kube nomcebo nomnotho. Siyabonga kakhulu lokho ngoba vese umhlaba kufanele usetshenzwe, umhlaba kufanele abantu bakwazi ukuphila kuwona. Akukho wesatshiswa okuzokwenzeka sikunake futhi nje ubalisho neculo lomzabalazo lithi noma besidubula besibopha kodwa asiqheli kulokhu ukuthi lelizwe lakwaZulu abantu bakwaZulu akube yibona ama-primary beneficiaries alo, hayi ukuthi kusuka abantu lekoMpumalanga nako behlule kabona ukugcina umhlaba. Umelaphi wendabuko uThulani Trisekeni Kwanyana osondelene kakhulu nesilo naye igama lakhe like lavela kodwa uXolo uthi akekho kubantu abafuna ukuthatha lo mhlaba ngejozi. Uprofessor uXolo wendonsa wafika lapha ekhaya kwaGudluza ungene la ekhaya kimi ekhaya lapha eMelfa Mhlophe esigodini senkosi yakwaSungu lapha engikhona. Wafika kimi uprofessor ethi ena uzozwa ngalento ayizwayo. Ngamchazela wabuye ubhala kwindonsa ngoba uyena uhlalo wendonsa washo wathi u3 second ngangeni kulento nimfaka kanjani kulento ningasebenzisi udumo lwami bafowethu nizoxova uZulu ngenxa yepolitiki yenu yokuthi nifuna ukuthatha umhlaba kaZulu bese nifaka igama lami. Yimina engafuni uthathe lo mhlaba waZulu, yimi enguvikele mina ngumele namanje futhi ngihlangene namakhosi onke akwaZulu ukuthi ngiyayicela isupport kuwona ukuthi angilekelele kule mpese engibhekene nayo njengamanje ngoba mina kahle icala lami ukuthi bengihamba nesilesidala. Kuyimanje amakhosi amaningi akulesifundazi kwaZulu Natal akaneme ngokuqoka kwasihlalo omusha ozokungamela iNgonyama Trust. Ezilabenze 1KZNTV bikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezidaba zomdabu kulesi sifundazwe uthi ke umsindo usuke ngesikhathi kunomcimbi kahulumeni ku-21 ngaphansi kwamasipala inkosi ilanga libalele. Ukholwa ukuthi ke ukucula kwamaculo ezepolitiki ikona kwaba yimbangela yomsindo. Ngomgqibelo ke wamiswa lo mcimbi kulandela ukuthi kamalungu omphakathi ayigqoke izikipa zamaqembu ashayana ngehlalo kwagcina ngokuthi ke uphazamisekile. Lo mcimba uhlelo lomnyango wokuletha kwezindlu zangasese kwa-21 ngaphansi kamasipala inkosi ilanga libalele nowagcina ngokuphela ngokuthi kushayisane ngezihlalo. Lo mnyango into eyivezayo usola ukuthi ukucula kweziqubulo zamaqembu ezepolitiki yikona kwaba nomsindo. Usuku ke belihlukaniseke igaba ezintathu. Ngicabanga ukuthi saqala ngosigaba sokuqala lapho ungqongqoshe uBongiwe Sithole Mloyi ahambela khona emphakathi yasezitendeni lapho sasizohlola khona ukungenela kwenjengohulumeni ekuletheni kweyidingo ekukhulukazi ukuthinta ukulungiswa kwezindlu zangasese lezi ezaziwa ngama-VIP nokuphinde futhi siyonikezela ngama-Jojo tank endaweni lapha enenkinga yamanzi. Kwase kuba khona-ke ukuphazamisa okwaba khona ngenxa yeqeqebane elithile labantu ababefaka umfaniswano weqembu lezepolitiki akwabe sekuqala-ke ubecula phakathi-ke so kwase kuba khona-ke lokho okushintshisana ngokucula kukhona abacula kakhulu ukudlula abanye ngikholwa ukuthi ikona okwabe sekudala isiphithiphithi kwesabona abanye sebengasahlele ezitulweni sebemile sebephethe izinye sebephethe ihlalo. Esiphawulela lamaqembu asigxekile lesi sigameko anxusa ukuthi kube khona ukubekezelelana ikakhulukazi njengoba kuzona lezi ndawo kuzoba nokhetho lokuchibiyela emawadini amathathu ngasekupheleni kwalenyanga. Sizizwa singabantu abamnyama siphatheke kabi kakhulu futhi sikuthatha njengechilo lokwenzeka lapha. Isimo lesi esithi singabantu abamnyama
impucuko nenqubekela phambili kuseyinto esathe ukuqhelelana nathi. Umngadi uthi njengomnyango kwasekuphoqa ukuthi bawumise lo mcimbi ukuze wonke umuntu ezophuma ephephile. Sabe sithatha isinqumo sokuthi noma umcimbi mhlawumbe sisase sugcinisa khona lapho ngoba vele okuyinhloso enkulu yosuku kwase kuvele sekwenzekile ngenxa yokusabela ukuphepha. Umnyango kwakuthatha isinqumo sokuthi cha ukuhlanganyela lokho kwakukhona akube sekuphela ukuze kuqinisekise ukuthi wonke umuntu uphephile. Wazama ke ababekhona ukudambisa isimo ngoba sasibona ukuthi imimoya yayikade isiphezulu kakhulu emphakathini. Kepha ke isimo sakwazi ukuthi sesilawule ngendlela nanokuthi singaqinisekisa ukuthi esigamekweni akekho mhlawumbe walimala mhlawumbe ngenxa yesenzo senzeka. Kepha esakubeka phambili kakhulu kwaba ukuphepha nje kwabantu ukuthi baqinisekise ukuthi akekho umuntu olimalayo. Ngomhla ka-28 kunalo nyanga kuzoba nokhetho lokuchebela emawadini amathathu okuyikade kwayi-IFP kulandela ukuxoshwa kwamakhansela amathathu ayesolwa ngokuthi ayesethengiwe ukuthi ezovota namaqembu aphikisayo ukukhipha i-IFP emandleni kuwona lo masipala. Kudeboho Sibisi, eThekwini. Umdlali wasemumva weRoyal AM ophinda abe inxusa lomqhudelwano weCulling Black Label uHappy Jele uthi-ke elakuleli libhekene nesihlava esibi sokuhlunyezwa besifazane nezingane nokuyinto kwekumele kuliswane nayo. Ekhuluma-ke nabezindaba uJele emcimbini weBlack Label uveze ukuthi-ke kuyajabulisa ukuthi-ke lo mqhudelwano usuzodlala-ke amaqembu ayi-16. Iningizimu Afrika ibhekene nesihlava esibi sokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane nokubonakala kubhebhetheka ngendlela emangalisayo. Umdlali wasemuva weRoyal AM uHappy Jele ophinde abe yinxusa lokwaBlack Label uthi amadoda kumele agweme izigameko zokushaya nakuba kunzima kodwa kumele liswane nalesi sihlava. GBV, it's very serious in South Africa. You know, as men we need to say no now, no excuses. And for us as men, we need to encourage each other, you know, for not doing the wrong things, you know, even though sometimes it's hard, but tell yourself that you're not gonna do it. Kuqhubeka umcimbi wakwaBlack Label eGoli, uJele uzwakalisa ukujabula ngokwenziwe ile nkampani ngokweseka umqhudelwano wamaqembu ayi-16 weCulling Knockout Cup. Kanjalo nalo wengumdlalo wayigijima kuKaizer Chiefs uMandla Masango ucoma uphaphe gwalagwala kubaxhasi ngokweseka lo mqhudelwano. It's a great thing that they're part of the league now. You know, it's going to be a lot of games for the teams. There's going to be a lot of trophies to challenge, and it's a great thing. You know, last time it was 4 teams that they were participating in this tournament, but now it's the whole teams from the PSL. And I believe that each and every team that wants to win that trophy needs to compete for it. And ubona lento le njengoba iyenzeka, it shows ukuthi i-Black Label, it's not only about empowering minority but majority. So clearly it shows ukuthi they're willing to support people that are supporting it back. So basically they're trying to give back to the community. Isikhulu sakwaCulling Black Label uNonjabulo Ndwande uzwakalisa ukujabula ngokwenza kahle kwale nkampani nangokuhlonishwa kwayo ngezindondo ngisho nasemhlabeni jikelele. Mhlanje siyasho ukuthi indondo ziningi esesitholile, enye esitholile ephuma eAustralia iGold International Beer Award. So namhlanje sithe nje asenze into encane yomndeni wonke ukuthi sizokwazi ukubungaza usuku olukhulu kangaka. Sibonge wonke umuntu oqhubekayo asinikeze support. Abebethamele lo mcimbi baphinde bathola nethuba lokubuka umdlalo manqamu weChampions League. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eBrafontein eGoli. Asiphinde sishishelele etolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithe izona ehamba phambili. Kugwazwe kwabulawa umfundi Ongoye.Uzofihlwa Ngolwesine uBarker kanti-ke isaqhubeka inkinga yokudla kwezinye izikole. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli lu-18.69 maqhathaniswa nedola laseMelika libe 23.50 maqhathaniswa nopound waseBrithani libe 20.09 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona liwu $1,960.64 ounce kuthi olungahlizwe wona $74.79 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukulisebenzisa ngendlela ithuba lokuqeqesha iqembu leChelsea Sharks elidlala kwi-Currie Cup sekholele ekutheni komqeqeshi walo Joy Mongalo akhushuleleke eqenjini elikhulu. uMongalo ufike kwi-Sharks ngoJuni nyakenye esuka kwi-Blue Bulls. Kuleso sikhathi ke iqembu elikhulu elidlala kwi-United Rugby Championship laliholwa ke nguSean Everett ogcineke ekhonjwe indlela ngoLwezi nyakenye. Iqembu lacijwa nguNeil Powell. iSharks ke isiqinisekisile ukuthi uPowell usezophindela esikhundleni sokuba ke ngumqondisi wezombhoxo kuleli qembu, okuchaza ukuthi ke wengamele wonke amaqembu ayingxenye yomndeni weSharks okubala ke kuwona awenkulisa nelabesifazane. uMongalo ke ubeke iSharks esicongweni kwi-Currie Cup usezoqeqesha ke uDonga lasemuva eqenjini elikhulu. Nasike isimo sezulu lesingalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Sale kahle emakhaya.